Bafowethu, what is going on within the MK party? Kwenzakalani kumkhonto wesizwe? Le reshuffling elokhu yenzeka. Ithini into yayo kahle kahle? Ake sibheke, angiqale nje ukubingelela ngikwamukele le channel eMasweti Media Production. Okubingelelayo umxolisi ufana kadlo maphansi le enkandla. Uma ngabe ke uyaqala ukufika le channel, ngicela usingenzele iqiniso lokuthi uSubscribe. Maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engiliphethe njengamanje nganza kwethu luthi ke ushaya phansi ngonyawo umnumzane Jacob Zuma ekusuleni kwalowo ongu-SG weqembu lomkhonto wesizwe umnumzane Arthur Zwane. Uthi nje umsholozi awukwazi ke Arthur Zwane ukusula njengamanje njengoba ke sizama ukwakha istructure esizokwazi ukuthi ke silwe neDA neANC coalition. So wena mawuthi ke uyashiya njengamanje kusho ukuthi ke ufuna leli qembu ukuthi ke libe ntekenteke kulesi sikhundla isithi ke sikubeka kusona. Kahle kahle nje mangizokuvezela umnumzane Arthur Zwane nge1 July wabhala encwadi ezisicelo sokuresign kulesi sikhundla sokuba ke uSG weqembu lomkhonto wesizwe. I-application yokuresign ekubeni ke uSecretary General weqembu lomkhonto wesizwe wayethumelela ke umnumzane Jacob Zuma ongupresident waleli qembu. Wayithatha ke umnumzane Jacob Zuma ke wayifunda ebesayifunda ke wasethumela ke umnumzane Dr Sifiso Maseko ukuthi kube uyena obamba kulesi sikhundla esasulile nje umnumzane Arthur Zwane. Wabamba nangempela kubaba Maseko kuleso sikhundla. Wayibheka ke application ke umnumzane Jacob Zuma application kaMkazwane wayibheka uthe maseyibhekile wasethi nje chu angeke ngize ngiyamukeleke application yakho wemfokazwane kulesi sikhundla lesi uzosibamba. Uyazi ukuthi ke umuntu ofana nawe siyamdinga ukwakha ke leli qembu nokuthi ke sibe nestructure esifanele esizomelana ke nale coalition yeANC kanye ke neDA nesokwazi ukuthi futhi siphushe ngaso sibheke kuma elections ka2026. Bathe nje beqeda kumthumelela ke lencwadi ke umnumzane Arthur Zwane ukuthi bayasinqaba isicelo sakhe bamnikeza ikhiye wabuyela khona futhi ke emsebenzini ngenkulu ke futhi nayo intokozo wathi ke uyakwamukela ukushuwa ke umnumzane Jacob Zuma. Ubaba ke uDr Sifiso Maseko obekade bambele isikhundla okwesikhashana babeke sebembuyisela kwisikhundla sika Human Resources Department sakhona ke ngaphakathi ke eqenjini lomkhonto wesizwe. So lento le ithanda ukuletha ke confusion encane nje ukuthi eqaleni bekade kukhona ama rumors ukuthi umkhonto wesizwe wona othe uArthur Zwane akasule kulesi sikhundla. Kweqiqi kuyaqhamuka uArthur Zwane uyena oyicelela ukusula esikhundleni uyavunyelwa futhi kweqiqi khona manje njalo futhi sekubuya yena futhi Arthur Zwane usebuyiswa iqembu lomkhonto wesizwe ukuthi akabuyele kulesi sikhundla athi yena ke akafuna ukuba kusona ngenxa yencindezi yomsebenzi. So lento le yakhombisa ukuthi ke yize noma Arthur Zwane lilabatheka nje la kwelinye iqembu akawalambele amandla kusho ukuthi ke akuyona into ayijahile ukuthi ke aze abe semandleni noma ke abeke sekhundleni ezinkulu. Engicabanga ukuthi ke lento izosebenza in favor of umkhonto wesizwe. Nganza kwethu ngizolokhu nje ngi-update ngakho konke okwenzakalayo njengamanje. Engizocela kuwena ukuthi ungenzele iqiniso ukuthi ucofa subscribe ya like bese uyakhomenta uphinde futhi ke wenze isiqiniseko sokuthi uchofa ke leli button elibizwa ngokuthi notification bell ukuze uzothola notification njalo mangabe ke sifaka ivideo kule channel eMasweti Media Production. Ngiyabonga, asidibane kwivideo elandelayo.